Abathengisi basezitalatweni KwaZulu Natal bamqhwabela izandla urhulumente ngokunciphisa imithetho ephathelene neentsuku ezingamashumi ananye zokumiswa ngxi kweentshukumo kweli nebavumela ukuba bathengise ngamaxesha athile. Imithetho ebekiweyo ukuzama ukulwa nentsholongwane ngubhubhane corona ibantlithe kanobomi abo bathengise ezitalatweni. Abantu abosuleleke yile ntsholongwane kwelaphondo babalelwa ku-246. Unhlanhla Mpele oneminyaka engama-44 usiphilisa ngokuthengisa izithelo lapha emgwaqeni. Umpele oseneminyaka eyi10 enza lo msebenzi uthi lezi insuku eziyi10 ezidlule zike zaba nzima kakhulu kuyena nomndeni wakhe njengoba ebephoqelekile ukuthi ahlale ekhaya. Akusafani. Ngokukhona uthola isinkwa ingane njengoba zisavalile kanje ziyadla ingane lethu yibona. Ngono mezise esikoleni njengoba kuvalwe ikole kuvalwe nemsebenzi abanye bengasebenza yibona lonto kuthafu. Lo mkhakha walabo abaziphilisa ngokuthengisa ukudla emgwaqeni uneqhaza lemqoka emnothweni wezwe. Lapha kuvamise ukubuthana abantu abaningi abazothenga impahla abazoyidayisa. Iqinisiwe ke imigomo yokusebenza kule makethe njengoba kukhona isisebenzi esihlonzwe ukuba sihaqwe igciwane iCovid-19. Abantu abehlise umoya imakethe umuntu otholakalile ulapha kokhesha and indawo yakokhesha idemarcated. Iziphathimandla zithi amaphoyisa azokuqinisekisa ukugcinwa komthetho ngalesikhathi. Siyazi kunjengoba sekuthe ukuxekiswa kancane ama-regulations sothola ama-applications amaningi kakhulu. Si-ready silungele ukuthi siwa-ishuwishe. Imigomo elawula labo abanegunya lokuthengisa impahla ngalesikhathi ibandakanya ukuthi bazigcine behlanzekile, bangasondelani eduze, baphinde baqikelele ukusebenza ngesikhathi esihlonziwe. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngisemgungundlovu.